Wengane izawethu impela sibona lapha ke abameli baka Shadrack Sibiya njengoba ke sebebhalele incwadi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Bafowethu ngaphandle baseligibele lolu daba ngicela baniqale nginibingelele kuyona ngimboso City MTV City njengoba siqala ngene channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell cause uthola zonke izindaba ke shishayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane izawethu impela sibona lapha ke abameli baka Shadrack Sibiya njengoba ke sebethulele incwadi beyibhalela ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi ke ahoxise ke amazwi awawasho ngo Shadrack Sibiya aphinde ke futhi ke ayoxolisa personally face to face kuyena ke uSibiya. Bafethu impela ke zinjalo ke izindaba ke bese niphathele zona ke abameli ke bebhalela ke uGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi abaka Shadrack Sibiya befuna ukuthi ke akaxolise ngawo ke amagama ke awasho engaye ke uShadrack Sibiya. Bafowethu thina ke simbo City MTV City nje ake sehle ngobonda idibani kuyona ivideo elandelayo.